abanye behlasela ngesiqalekiso obahlasele ngenqola emasondo akugcinanga lapho bavalela ngogandaganda ngenastering ufika bejabhile behambe bejabulile behambe befumbethe isibusiso bafavuke njengesteering kwimovie ngongqosho ngena corruption lude lolu hambo akufikwa kalula kufika ngezinyawo from ekulaleni eshelter to ekubeni ngumshumayeli to ekubeni ngumprofethi uthi kuyayithatha into angelutho ayithintithe ayenza ihlale namakhosi kwakunzima bedukudla opolile eshelter kwafika ithonga ugoqa amasondo akufikanga uMoses akufikanga uJohane wathi ugoqa amasondo mntanami namhlanje kuyaphela ukuhlupheka wena uzoba nebandla elikhulu lizogcwala lizophakama lizobusiswa. Sanibonani babukeli emakhaya, ngiyanibingelela. Umprofeti lo, umprofeti wabantu, uDr X, umprofeti ongazange abizwe ngokweBible School, umprofeti wobizo likamoya. Ngithi mina ngaphandle kwezithunywa uma uhamba wedwa awusoze waphumelela. Ukuze uphumelele udinga izithunywa, amabodyguard, izithunywa ikamoya ezizohamba nawe ilale naye. Njoba esho ubaba wami kamoya la ngizalwa khona ebuhleni bamaNazaretha, ngabusiswa ebuhleni inkosi yamakhosi uThingo lenkosazane isiqu sesi4. Ithi inkosi yamaNazaretha la engabuswa khona ngabekwa isandla khona, ithi woyiphatha kahle indlu la kuyo ukuze uNkulunkulu wakho angacasuki ukuza kuwe ngephupho. Ngithi mina ngeke umbone uNkulunkulu, no one, even umfundisi akekho umfundisi oseke wambona, but uNkulunkulu usebenza ngezithunywa. Even ikhaya uma izithunywa zingekho abantwana bakhona noma lo mndeni awuphumeleli. Mbukelo wami uyadinga ukusondela. Nanga umprofeti ozokuphakamisela. Baningi abantu lo ngaqala kulolu hambo, kunabantu abanezimoto, kunabantu abashadile, kuvuka imizi, kunabantu abangena emsebenzini, kunosomabhizinisi, kunabantu engibanikeza izikhundla. Lento kaJehova ayifundelwa, kusebenza umoya. Yingakho ngithi sebenza moya kaJehova. Even mina angiphilisi bantu, but uNkulunkulu usomandla umdali wezulu nomhlaba wenza umsebenzi. Ngithi mina ngaphandle komsamo impumelelo ayikho, ngaphandle kwefoundation impumelelo ayikho. Ngithi mina uzophumelela. Thatha lamazwi omprofeti, umprofeti lo obuya sebenze bathi idlozi amathonga. Mina lento abakufake yona ngizoyikhipha, lesi sichitho ngizosikhipha. Ngithi mina la abavala khona emathuneni ngizovula. Lezi ingane zakho ezigcwele zidla idakamizwa zizoyiyekela. Ngithi mina abangasebenzi bazothola umsebenzi. Ngithi mina abagulayo bazophila. Dibana nomprofeti wabantu njengoba uzobona zenzeka imangaliso la. Naso isimemezelo esiphuthumayo ngomhla ka-29 zika June lapha emfunzini ekhaya la ngizalwa khona, ePhalamende laKwaXaba, ePhalamende lami. Wonke umuntu mbukeli wami yazi ukuthi unePhalamende. South Africa kunePhalamende, Cape Town, Pretoria. Njoba ngila kunePhalamende laKwaXaba eMsamo, indle yabantu abadala. Ngithi mina ungibona ngiphila ingenxa yethunywa noJehova uNkulunkulu wami. Izinto zizobe zenzeka. Mvunzini thola kahle mondlo Vryheid. Abaphuma abantu umhla ka-29 lapha ya emvunzini entsola kahle kwaXaba ngaphansi kwenduna uMagubane. Umprofeti usela ngiyazi khona abangibhekele ekhaya abalibukayo uhlelo na ku Facebook. Sanibonana ekhaya sengimo ningigcine ekseni kuduma imoto sengikhona nanga umprofeti ngiyakumema. Abaphuma abantu Durban, abaphuma abantu Swaziland, abaphuma abantu Lundi, abaphuma abantu Mnambithi, abaphuma abantu Newcastle. Ngomhla ka-29 kaJune ngifuna ingane eziphethwe zipoliyane, amadimoni. Ngifuna amadoda athi sineyinkinga, ngifuna abathi asisebenzi. Wena onesibaya ngiphathela umquba, alilale ekhaya, kunezinto ezigijimayo. Ngithi njengamanje lezo zinto zophela, phatha umhlabathi
unengane edla ama drugs njengamanje ihlese sportini njengamanje idlala ibhodlela idlutshwala ngithi come phatha impahla zayo uma ingezi phatha impahla mayikhona iphathi mina ngishaya ikati kuvela umnikazi wayo ngishaya utokolosho kuvela umnikazi wayo ngishaya inja kuvela umnikazi wayo Dr X lo ngisemandleni sizokwenzeka izinto ngisemandleni ngithi mina ungaphuthelwa mhla ka-29 ngizoba nenkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu ngithi mina wena ozobe ukhona nginekhombo nginensebenzo engikulungisele yona uma uqeda ngizokufaka edanyini nginamanzi engiwalungisile ngizokukhona insebenzo enamandla ngifuna ukukugeza njengamanje abantu uyanuka khona abangakuthandi khona abathi mabekubheka nje umuntu akuzonde nje ungenzile lutho kanti wasetshenzwa kunezinto ohamba nazo sebekufakile was ngomhla ka-29 ngizokufaka emanzini mawuphuma lapho kukhona insebenzo enamandla engikuphathele yona khona insebenzo enamandla nansi le nsebenzo mawuphuma lapha kuleliya damu lapha kuleliya chibi ngizakufaka nansi insebenzo ngikunike yona ngithi-ke wena ozobe ukhona ngiphathele insebenzo yakho ngiphathele imbewu yakho ka-350 rand bese uphatha ama-5 rand awu-2 bese uphatha u-50 rand wokulayita ikhandlela soba nenkonzo yokulayita amakhandlela le nkonzo izongena ngomgqibelo mhla ka-29 ngo-10 ekuseni iphume emini ngabo-2 bese kuyadliwa kwaqaba ngoba ngizobe nginomcimbi wokubonga emadlozini iy'thunywa ngoba ngila ngenxa yey'thunywa sekuthi intambama ngo-6 ntambama ziyobe zenzeka iyangena inkonzo iziphume ngo-9 noma 10 ngithi mina ungaphuthelwa kulokhu ngizohlala 1 day umgqibelo kuphela ungaphuthelwa abaphela ngizobe nginama one on one uma ufuna ukubona umprofeti kanti futhi imfihlakalo ngiyayibona izinto ezikubambile ngithi ngizokuprofeta ngizokutshela ukuthi kunakelephi ngizokutshela ukuthi inkinga ikuphi one on one 500 rand ukubona umprofeti abantu mabaphele abantu phum kubamba ezingelayo mamela ngibukelo lapha ekhaya ngizwe kahle wavala umuntu uyokhululwa umuntu kwaphuma umuntu waya kubantu abaphethe izinto zobumnyama walandaza wakhipha imali wakhipha ama-1000 namanje ngithi uyokhululwa umuntu futhi kaJehova othunywe njengomprofeti ngithi angikhethi ngifuna abafundisi wena mfundisi unebandla lihambe kahle ngifuna wena amakhosi uyisangoma indumba yakho seze yalala izintuli akungeni bantu mfundisi awunamoto njengamanje awunamali come zizobe zenzeka izinto ngibiza wena mfundisi unebandla abantu abawu4 abantu ushumayela uzobhoreka emfundisi nawe ucishe ukulala njengabantu bakho ngithi mina come umprofeti uzokuphakamisa zobe zenzeka lapha emvunzini insolakala wena ufuna iwasho nazi iwasho nansebenzo ngizobe ngiphethe yonke insebenzo fona njengamanje siyakuphosela ngizobe ngiphethe ivimba moya and lapha ekhaya emvunzini iwasho zobe zehlile njengase hayi zobe ingafani nala eGold ngoba nami ngizobe ngijabulile ngisekhaya zobe zehlile wozo uzoyilandela inhlanhla yakho ngifuna abagulayo mhla ka-29 abaqala ukufika abantu ngolesihlanu wena ohlala eGden Durban fika ngolesihlanu sihlangane lapha yakwaqaba emvunzini entsolakala abaphuma abantu lapha emvunzini abaphuma kwamakhanqa Mondlo Vryheid Mnambithi Newcastle Utrecht Haladu ngabala ngithini Nkande kwaGingi Nguthu enzala abantu kwesikaSosobala ngithi abaphumeke bonke abantu umprofeti wabantu lo uyangithanda kakhulu ngithi-ke 29 zobe zenzeka izinto zobe zenzeka kuyobe kusha abathakathi kuyobe kusha izinja kuyobe kusha amakati kuyobe kusha ikhova kuyobe kusha amalulwane kuyobe kusha impethu lezi egijima kwakho
kuyobe kusha amagundwane la uthi amagundwane kanti akuwona amagundwane. Mbukeli wami ungaphuthelwa mhla ka-29 uDr X lo umqaqi weyinkinga unogwaja kagesi usethelekile abaphuma abantu ngisho koluntu all over zonke indawo ngithi ngiyanithanda kakhulu I love you Modimo anihlonono nofazi kaSixhosa inkosi inisikelele ngesizulu inkosi inibusise Modimo anihlonono nofazi God bless you. Uma ula If you are present, ayifuni le ndawo ihambe no friend you don't have umngani to wakho come here as per your associate. ngoba umngani wakho mayihlubuka nawe uzohlubuka. Your compatriot may desert the church, you also have to desert it. Mangabe umuntu wakhe even umuntu wakini mangabe ona Yeah, ngaphakathi person. mayeke wahlubuka If it's nawe uzohlubuka. you're gonna run away as well. Ake ngikhulume izinto ikamoya ngoba ngizosheshe Spiritual ngiyeke things, ngoba ngisazothandazela I'm namhlanje. concluding. I want to Lalela pray for the people. Listen, kuyenzeka it may happen. ukuthi wenza izinto You are doing That's wrong. things, wrong kanti things. azenziwa nguwe. You are not the one who's Kunomuntu responsible. owayezenza. Someone was busy with those atrocious things. Kukhona izingane sometimes la ezingezwa izingane zakhe ezistoti uzothi ingane wayibe nje enye ingane ayenziwa umuntu yenziwa zithunywa ukuthi ziyayibanga lengane ayigcinelwanga Culture is not done for this one. ayilazi ithempeli lakubo The customary things are Ifuna- not, rituals are not performed against this altar. The altar. What is the altar? What is an altar? Indawo yokuthandaza It's a place of yakubo. prayer of where you are emerging from. Yingakho ezami izingane My kids, ngiyayiqoqa I'm collecting njengoba them. ukwehla nje ekhaya khona going home, ozoyithola you'll see some ngiqoqile others ngaya are kubo collect ngayiqoqa them. ngahlawula ngenza I'll yonke pay into some double manje prices. ngisenhlelweni zani Now ngoba I'm angifuni feeling ukushiya izingane don't ehlathini want to leave my children to the wilderness. bakhona abanye phakathi kwenu njengamanje people among you. izingane zabo isemahlathini They are aziyazi there. impepho They don't yakubo know their azilazi ancestral ngishiqeke platform. They lakini don't know your lengane vacuum. kukhona phakathi kwenu abanale Among you. nkinga yokuthi Problem. into zabayiphumeleli There are matters that inkinga disarray. yileyo That is a problem. They don't know their inhlanhla yakhe appropriate ancestral but platform. Your iproblem life is there. isithwa ilififi yingakho omunye umuntu umthola ukuthi uyaphakama ngelilanga usewile uyaphakama ngelilanga usewile omunye akaloyiwe yini na ake ngitshela Let imfihlakalo me tell you, it's a secret. into ebiyenzeka izolo la What transpired yesterday? phinda ukhulume moya oyingcwele phinda ukhulume Nkosi yami lolu hambo This journey. alifuna abantu abayithwele You don't have to nabayitshelayo be a proud naba-undermine abanye abantu people who are trivializing other nababukela abanye abantu people. phansi People who are lolu hambo underestimating alifuna other abantu people. abanamehlo You amabi don't have your evil Nabanolimi eye. You olubi. must not have a dissected tongue. ungasheshi ukulalela izinto ezimbi ngawe ekhulunywa abantu Not ithi ingoma kababa la ngibuya khona kwaShembe la ngizalwa khona ngokukamoya ithi inkosi vala indlebe zami zingalizwa izwi lezitha zami close my ears. I don't have to hear any word from my enemies. lendlela ayifuni wemntaka baba ngiyakululeka noma ngabe usekhaya ngiyazi ungibhekile You as wherever you uma are. ngila angimele kuphela I'm not representing inqabeni the church of Enqabeni. ngimele
bonke abantu abayizidalwa I futhi represent iqiniso everyone. ngilikhuluma linjalo I propagate noma it ungangithatha as it is. uyokumangalela God. I don't care Prophet anginandaba. babusisiwe abamela intando kaJehova bayobusiswa uNkulunkulu uyoba nabo ngoba bamela iqiniso okunokuthi sihlangane ngamanga ngoba la kunamanga khona kunasibusiso There's no blessing. kodwa la there's truth, the home is nomuzi mawungena kuthula Oh, ugcwele amanga no ingxabano complete, noma ungahlaba complete. imbuzi You can inkomo slaughter lo cattle muzi awuzwakala and ezithulweni goats. zakhona Messengers will not understand your prayers. ngoba umuzi nomuzi unezithunywa Each and every home has nawe got futhi its uhamba own- nezithunywa got your own Ukuthi messengers awazi. as well. Yet you are into eyenza ignorant ukuthi about it. izithunywa ingakhulumi kuwe Not to communicate with you ekulaleni kwakho. while you are sleeping. at Indlela night. oyihambayo. It's a manner in which you are Ngoba handling iy'thunywa ayizwani yourself. nokungcola. They don't like the filthiness. indlela oyihamba yixosha izithunywa Mana inushi izithunywa uhamba ayiphili yourself kuwe right away. emzimbeni They're not ngoba supposed to indlela think oyiphethe about ngayo you. It's nangendlela a olala manner in ngayo which you- nangendlela owenza ngayo You are doing things. Your mothers yikho of ka amadlozi wakhe engakhulumi your kuwo ancestors uzothi are angibaphuthi mute. I don't dream about. phela abantu abangasekho mabengenile ngale banjengezingelosi They are identical to Ngoba the bavela angels. kuNkulunkulu. They came from the Lord Bangumoya. God. They are in spirit. yingakho kuthiwa umuntu mayefa umoya ubuyela kuJehova awukwazi ukubuyela kuJehova mangabe kwahamba umoya unobuthakathi unenhliziyo embi wenza amanyala ukhipha izisu uyabulala butchering other people. uma sikhuluma iqiniso bakwethu Speaking the truth, ngaphandle kweBhayibheli accept scriptures. ukulala nenye indoda is a nonsense Homosexuality is Yichilo. nonsense. Uyindoda, It's ulala nenye indoda. disgusting. It is disgusting for sure. asikhuluma neqiniso ngoba seniphila ngentando yeningi nithi freedom It's a democracy. inkululeko ebulala The imizi freedom. Yet our homes are getting uzalela ukuthi wakho umuzi kayihlo uzowakha kanjani umuzi kayihlo I'm gonna reconstruct it. here. uyinsimbi edlezinye You are a homosexual person. kufika omunye umama ake ngingamlele ngoba ngisafuna ukukhulekela la The lady came here. kufika One carried shot. omunye umama angeke ngimusho ukuthi wakabani The woman arrived. I cannot kodwa disclose her uqhamuka name. eMpumalanga She came from Mpumalanga province. mayifika lo mama She arrived inhlupheko zimahaqile suffering up to this much nezingane uhamba nezingane zakhe with some kids. kanti izingane ngoba ihaqwe izinhlupheko They are in trouble. ingane ayinankinga They don't have a problem. zenziwa umama Mother is responsible. nomfowabo kamama The Omdala. uncle, the brother is also responsible. umfowabo kamama ngikhuluma iqiniso The uncle on my mother's side. umfowabo wale mama The uncle on Usonta my mother's kwelinye side isonto. is congregated with another elithi church. idlozi alikho They say there's no ancestor. nomama wayesejoyina kumfowabo wayesethi idlozi participated ancestors. Angisahlabi. I don't perform Angisenzi rituals. lutho mina. I don't perform no rituals Wajoyina. anymore. She joined the brother. zakhuluma ithunywa Messenger isilengiso spoke. zasuka ithunywa zamvala amehlo Disgusting. lo mama Her eyes became ngoba blind. ithunywa mawenza Because, kabi listen, whatever you do, sikhuluma ngendlela eziningi they kuthiwa are amathongo speaking in different ways. Ancestors were talking. zamvala amehlo Her eyes became closed. akasabona emehlweni wahamba blind lonke now. izwe wayaluza ifuna ukuvuleka amehlo From pillar to kukhona post. inkinga ongayihambela wonke umhlaba kanti awuthakathiwe You are not indlela doing kanti it. kunesiqalekiso There is a ekhaya curse ngaphakathi there within your family. bonke ke sebehlangene bathi idlozi All alikho united. bathi I bathi say the demon ones I say they call it's a Lala principality. mayefika ngikhuluma ngento ebiyenzeka izolo bekhona abantu What mayefika la kuyi-one on one lo mama One-on-one efike confrontation. eguqa phansi She knelt it down now. sekuvela impi kimi The warfare appeared. kuvela idalwa ziyalwa Squabbles on the realm of the spirit Uguqe phansi. appeared. ngime la ngey'nyawo She la knelt mama down. I stood up. I said, Mother, kune problem la
Inkinga, there is a trouble. engakakhulu bebekhona oba kade bekhona Who izolo were baphambisana present yesterday, recently. laba kade bekhona Some people are Ngibe ngenyawo la, one on one. Mama, kune problem. There is a problem. mama lapha ngizwa umsindo ezweni likamoya uduma insindiso ukuthi akamtshelile kuthiwa kuyaliwa There is a fight. kune fight There is a warfare. ngoba khona abasindisiwe Some people are saved. mama ngabe wena unjani ubani osindisiwe na athi Who's mama saved there? My umfowethu brother is responsible. wena mama wasusindiswe What about nami ngeke yourself? ngasindiswa I was at one stage saved. akasabone emehlweni She was blind. no one akekho emhlabeni oke wabona uNkulunkulu ngeke uzumbone noma sewuthanda lapha ekhaya mbukeli wami noma umfundisi noma ubishop noma ubani phakathi wethu noma ungathandaza kuze kube sekuseni ngeke umbone You uNkulunkulu cannot see the kodwa shape of uNkulunkulu God. ukhona Yet God is ngoba present. uNkulunkulu unezithunywa God has got zakhe his own messengers. yingakho ubaba My father, mangabe ekhuluma if he's speaking kuyisihlabelelo through sakhe his hymn book, la ngizalwa khona where I was given birth Hey, to a uma spirit, ekhuluma he spoke. inzima ke lento Very difficult. engizoyifunda la What about to read down here? lolu hamba lifuna On this journey, you uclever don't have to be technical. alifuna abantu Don't have abayitshelayo to crafty people. njoba kukhethwa umongameli President. unezithunywa zakhe umongameli His own khona ama-minister MCs, khona ama-meya Oh, so dolo. akulula ukuthi umbone Not see- uyombona is- kuthelevishini you noma umbonele ebudeni Mabonakude. ma uza kuyena You have to approach him. kunamastebhiso okumele There uwathathe are channels of command. nasezweni likamoya On the kujehova realm- kunjalo Same applies to God. uma uthi wazi uNkulunkulu Say you know God. ungazazi izithunywa You don't know your messenger. Awumazi sister. uNkulunkulu. You don't know God. ake ngikufundele ivesi Let me read a verse for you. ivesi likababa From my ongizala spirit- ngokamoya my spiritual ingane father. ayikhohlwa la izalwa I khona cannot forget where you are emerging from. mawuke wakhohlwa yikhaya If you khohlwa forget ngeke uze uphumelele there'll be no breakthroughs in your life. mawuphuma umuzi wakho umuzi kumele uthole isibusiso kuyihlo loyo muzi kuzume So that your home could yingakho ungibona resist ngahamba the ngaya trouble. lapha onyazini lozulu Lord, lwase liyakhuluma unyazi spoke. lathi unyazi lwezulu mina eyami inkomo liphethe inkonzo ekuthuthukeni emzini engawakha laba liphethe inkonzo phambi kwamaNazaretha lathi lathi hey mina eyami inkomo mangibona ukuthi ziyayihlaba ifuna ukuyibulala If my ngiyaye livestock ngiyithathe is ngiyivule not lesinye I isibaya create ukuze another ngiphephise crop umphefumulo so wayo that I can save the soul of that animal of mine. yingakho lokhu kusebenza kwami kukamoya kungaphuphi ngoba ngathola isibusiso yingakho ngibuye ngihambe ngebuhleni ngiyolanda isibusiso kubaba wangizalayo Collect some more blessings. unebhadi umuntu ongazwani If noyise you don't get along with your biological father or your spiritual father. angiphindi unebhadi umuntu oke washaya uyise Very bad luck. unebhadi umuntu oke washaya unyoko Your parents. unebhadi umuntu oke wathuka ubani uma wakhe wakhipha inhlamba Insulted the man. ngoba lawo magama aqoshiwe ezweni likamoya Scripted on the realm of the spirit. hlonipha Respect uyihlo the father, nonyoko the man. ukuthi unjani uyihlo Respective of nonyoko what the noma father ngaba is. isidakwa How do they noma do ngaphuza that? kanjani noma ngenza imisebenzi ebufebe do it? kodwa unyoko She's She's uyihlo your father. uyakubusisa dakiwe God uyihlo bless you. Even if he's drunk,
ephethe ibhodlela ubaba wakho okuzala athi mntanami naku umuzi sewuwakhile athi ngiyakubusisa lo muzi owakhile ngoba uyasidinga isibusiso sikayini You need a blessing of your uyasidinga biological isibusiso father. sikanyoko You need a blessing noma of uya your biological emshadweni mother. If you uyalidinga get married, izwi eliqhamuka kubani kunyoko elizothi mntanami uhambe kahle inkosi ikubusise wakhe kahle umuzi you must construct your ithunywa zala home. ekhaya ihambe nawe Let them go with you and accompany you. ngoba umuntu ophumile ngaphandle engazange asithole isibusiso uhamba abe nenkinga yingakho nabahlezi nezingane zabantu abangakashadi mabahambe bayolobola ningahlali nezingane zabantu mahala ziniwashele ziniphekele zingaziwe emathongeni Yet you're not registered with your ancestors. ungakujabuleli Don't be excited ukudla inyama to udla consume amaqolo ezinkukhu KFC Nando's ugibela imoto eziphambili roasted kodwa chicken and luxury ungaphelelisiwe vehicle. Yet you Lapho are khona not kulowo married. muzi. Wherever you are, kulungile uhambo lokuqala lokuthi ubheke emshadweni kodwa kumele uhlale ubuye uyithinte le ndoda ohleli naye ukuthi hey wesibanibani siya kuphi ngoba indaba ayiphelele emkhukhwini ayiphelele ehostela ayiphelele erumini ayiphelele noma ungenzani irrespective of what you are doing, ifoundation isekhaya so foundational base is there at home. ephalamende Parliament is wonke shut umuntu unephalamende Everyone has lakubo got his or her own shambha. njengoba sinephalamende South We've got Africa our own wonke Africa. umuntu Everyone ozalwa la is kumele abe nekubo must have his or her own home. It's a must. altar The altar. khona ingane zabantu lapha ezihluphekayo Some ayitholi kids are imisebenzi suffering. They kumnyama cannot get ayitholi jobs. imishado Very dark. They can't get zibulawa married. ama-altar Because indawo of their yokuthandaza altars yakubo are not ayikho afflicted. omunye They're not uthandaza there. ekhaya komalume uthe sethandaza bese ebizwa ngevezandlebe They'll call in this one a bastard child. wawuyena ola wena You don't belong to this hamba place. kihlo. Go to your uthi biological uyaphawula father. kuthiwa la phela wena uzalwa yintombi You don't have no authority here. You are my sister's child. khona abantu phakathi kwena abasenkingeni into zabo zimile Hayi ukuthi inhlanhla ayikho. Luckies are present. umshado oh. ukhona Marriage is umsebenzi present. ukhona The job is umuzi present. The home ukhona is there. imali ikhona Money is available. iproblem King. izimpi Offers. nezinkulumo Controversies. nokuzaleka The man in which you are giving birth. kuvimbile umqansa It's a stumbling block. yikho ngithi ungakujabuleli noma ngabe umXhosa Don't be umntwana excited. umvenda umshangana Umvenda, Sangane, umswani Swan, unendlela National. yakini You put ekhaya your ukuthi own mangabe way. ugana noma you get ugana married. unkosikazi ungeniswa kanjani ngokusemthethweni How to ezithunyweni acknowledge- zakulowo muzi loyo You acknowledge your wife to ancestors. awukho umuzi ongenazo ithunya There is ungaba no umshangana home ngoba without ngisho ancestors. abelungu Even the banomsamo ones that do wabo have their own amachina altars, Chinese, anomsamo they have wabo their own altars. amandiya anomsamo wabo All their altars as well. ingakho abantu mabefuna ukubulala wena People that ungaphumeleli they want to afflict. baphehla amanzi They prepare amnyama water of affliction. babulala abanye baya emathuneni Some will go to Bawuthatha the graveyard umhlabathi. to steal the soul. bashiya imali bathenga To ithunya purchase the messengers there of your family. uma la wemntaka baba Listen, angikhuluma iqiniso fellow, let me speak the truth. mawufuna ukuvula indlela zakho If you want a breakthrough in your life, ziqoqe wena kuqala you must organize yourself. ukuhamba kwakho The manner in which you are doing things, ukulala kwakho the manner in which you are sleeping, ukukhuluma kwakho the manner in which you are speaking to the people. uthandazele namehlo wakho You must also ukuthi pray for amehlo eyes. Let your wakho eyes abe nediscipline
Be fixed and focused. order abe ne-order Ahleleke. mawubuka If you look ubuke or ngendlela eqondileyo assess in a proper way, you must look at things. ungabi nokuhala You must not have this called a lust of the flesh. ngoba iso liyabona bese inyama iyadikisa Then your ebese kuba flesh will khona be izitho attracted. emzimbeni ezithi sesifuna We want this, we are attracted Into now. ethile. Whatever it is. if amehlo wakho Your eyes, nenhliziyo yakho your heart as well. i-weak Tawata. uzayithuka usemanyaleni You may end up getting into trouble. lalani ake ngikhulume kubantu abangibhekile nasekhaya Viewers, bakhona abangibhekile viewers, uyabona prophets umuntu now. A person, qobo lwakho yourself, ungumsamo you are ancestral platform kamoya of the spirit. ngoba izithunywa ziphila The emzimbeni wakho messengers are surviving within your DNA. mawulele ebusuku While you're sleeping at night, izithunywa zingena the kuwena messengers will penetrate your genes. uma kukhona ukungcola wenza imikhuba If there is engcolileyo this unhygienic uhamba ulala behavior, uhamba wenza yonke into engalungile everything uhamba that is useneka unethical, yonke indawo izithunywa the zingeni zimala messengers ngaphandle will stand outside. Will not ayiphili penetrate kuwena you. yingakho abanye bengaphuphi Some people are not dreaming. athi umuntu yingakho kwesisikhathi uthi mawulele kufika Well, umuntu athi sleep is now somebody will say. athi omunye uyazi ngibone umuntu efika I saw okanye someone. ubaba The father, ngithi akazange akhulume lutho he was mute. ngoba umuntu akafi A person is immortal. into efayo inyama What is mortal is a flesh. lo mama uvele The wakhala la woman wept. lento abayenzile Problem. yokuthi One amadlozi They say ancestor. bangena la bathuka They are amadlozi insulting ancestors. isivale ngisho izingane Now it's a stumbling block even to the children. ngibuza umfana wakhe ugcine uthi umfana ngiqedile esikoleni ngaya ecollege ngaqeda Graduated, went certificate to no Texas job level, hayi ukuthi umsebenzi awukho iproblem Inkinga. esweni elihlehle ebusino okhanyayo abanye abaphumeleli ingoba izithunywa ziyalwa phambili Messengers are disputing kunabantu upon bakini them. abahamba beqabele abanye bahamba bengazwani abanye bahamba benukela ubuthakathi abanye bahamba bengangenelani We're not in good terms. yona nto esizelela That is what we came here. asiselanga la We ukuzobukana did not come here to yokuzobuka assess. noma ungagqoka kanjani noma Respect ungenza what yonke we're into wearing. noma ungaba nemali how noma ungaba nemoto well noma off with the kodwa into efunwa uNkulunkulu kuwena bottom line is- inhliziyo nemisebenzi yakho God is after your heart.